Ngiyaphinda ngiyanibingelela. Ukhona imithetho lengifisa ukuthi ngathi singaphinde sihambe ngayo kuleli bandla. Hhayi ayiyisha yona vele mdala. Njengoba silapha kulolu hambo lomsebenzi omkhulu wenkosi yasePhakameni, uThingo lenkosazana, ubaba ongizalayo. Ubaba uhambile nathi kulo msebenzi waze wawubeka kuleli zinga okulona njengamanje. Namanje silapha emzini waseGospel uqhuba inqubo abayenzile obaba omkhulu okhokha uBhombela isitimela samapondo, umkhulu ilanga lamalanga, umkhulu inyanga yezulu nobaba uThingo lenkosazana. Nathi-ke kusehlele okubehlele obaba kulesi sikhathi ukuthi uNkulunkulu anyakaziswe njengoba nani inkantolo inikhiphele imiyalelo okumele niyigcine njengoba nilapho. Izinkantolo zalelizwe siyazihlonipha kodwa uNkulunkulu wasePhakameni uzonqoba konke. Manazaretha ayingcwele, sinenselelo yokugcina lo msebenzi wobaba umuhle. Obaba bakugcizelele ukufundiswa kwezingane, ukusebenza, ukuthuthukiswa kwamakhono nokuthuthuka kwebandla. Bantwana benkosi kumele sikwazi ukuzimela ekwenzeni izinto, sikugcwalise okulothiwe emthandazweni wokuvuka ukuthi akusekele. Ukufeza izifiso zobaba kwenza ngingangabazi ukuthi sekuyisikhathi sokuthi kuhlelwe ihhovisi lebandla elizobhekana nezinselelo ezinjengaloyizi, izinto ezithinta umthetho, ezokuphepha, intuthuko, ezezimali, ezokuxhumana, ikakhulu abezindaba kanye nokunye. Ubaba uThingo lenkosazana ukhuthaze ukuthula phakathi kwamakhono, ukuthandana, ubunye, ukuhloniphana, ukwazisana nokuthethelelana. Bantwana benkosi nimethembe ushembe wenu, akakaze anilibale namanje angeke anilibale. Nkosi nibusile.